Yenganza kwethu it is Durban Networks khona ke la ePeople's Park kwimpucuzeko la sikhona no MC Phumza oqeda ukubagila izimanga uyamazi ke mase stage wenza into zakhe. How was the experience today kwimpucuzeko ubhekene nabantu abaningi kangaka? Yo it was amazing. Ngiyabonga kakhulu ithuba abangineze lona kodwa nje kokuqala ngicela ukubingelela bonke abantu ababukela iDurban Network njengamanje ngokukhulu nje kusithoba igama lami nje bese shilo ubhuti ngophumza ngwasingila estage yebengigila imanga hayi futhi uyangazi ke angidlali ke sengasadlali yeah so I mean participate wokuqala noma kwesibili kwimpucuzeko bebenginezithuba lesibili ngithi ke kufikela kwimpucuzeko ufika uzoyiveza uphinde uyiveze mase bekujwayeleke mhlawumbe ke bese beyakunika ithuba la ngempela yes okulonyaka futhi bengisazoyiveza okwesibili engibona kuyithuba futhi elikhulu kumina elingandele bani futhi into engiyijabulela kakhulu namhlanje besiteam yonke yakwaSomuhle ebizoyiveza njana ngonyaka odlule futhi ke ngiyakubonga lokuthi ithina esiba naleso sibindi kwabanye MC abakhona esinabo la endimeni eThekwini abekho MC abazinikele njalo MC abavela kwaSomuhle ngokuthi bathathe ithuba lokuthi bafuna ukuvula futhi banika nesikhathi eside ayinihlalile hayi ngisebenzile ke namhlanje ngibone kahle isikhathi ngene ngaso stage meku 12 minutes past 3 baze bazongikhipha ngo 5:30 overtime angilazi elihlwa nje la kaMlungu futhi kuthiwe bokwazi ukinvoice ay overtime ngabe ngibovu yes so asikhulumeke manje mhlawumbe iCrowd yanamhlanje compared to iCrowd ya last time ukhona la what was the difference ngenhlanhla nje enkulu angikaze ngibe nebhadi lokuthi mangabe ngingena estage kube necrowd ezocikeka mhlawumbe mina nje ngisangena bavele bangijabulela abantu bayangithanda abantu nje engakusho iloko no benganakile upay attention mangabe sengibona sengise stage nami ngiyabathanda kakhulu ngalokho ama-artist okade wafaka most of the time bekwama-artist mhlampe abanye abangathi ama-artist angakakhi igama elikhulu kangako kodwa they did a great job kakhulu futhi ngithanda indlela abababize ngayo bathi group A yes sir bangaliphatha igama leli elenza umuntu noma kuthiwa benesifisi singakanani noma ube nentshisekelo engakanani mase bezobizwa ngevukani kodwa babiza ngo group A kodwa futhi kuleyo group A imanga bebeyigila bengathi wona ama artist akuyiline up enkulu ngiphinde futhi ngizobonga ithuba lokuthi ngikwazi ukufaka ama legend estage abantu abanjengoNobaba uMfrisa Magubane uDr Buselaphi kube nje ithuba elikhulu mina kungeve kokuqala nangonyaka odlule ngalithola ithuba futhi lokuthi ngiphinde ngifake bona ngiyakujabula kakhulu lokho nje ngikubiza njengomlandi empilweni yami iprofile nje iyakhula nje mhlawumbe simbona futhi uPhumza next year kwimpucuzeko noma kanjani mangabe nje esaphila nje nizombona ngoba angakabi sesigabeni sokuthi sengifuna ukuthatha impesheni la emkhakhena MC cha ngisangasebenza nje ngisakhona ngonyaka ozayo kwimpucuzeko banginikile ithuba banginikanga ngiyozama nje ukuthi ngithole uPotsho ukuthi ngicina ngingenile ngifike stage ngoba iphupho lami ukuthi noma umuphi umhlelo omcimbi nomuntu ongawunakile uMaskandi aze naye akwazi ukuthi angibone sesivala nje asikhulume ngeoutfit yakho waziwamuhle nginqena ukuthi as always kodwa ke ngizothi nje ngiyabonga kakhulu ngiyaqikelela futhi lokho ukuthi mangabe ngiyovela kubantu ngivele ngumuntu omuhle oclean ohloniphekile ngiyabonga kakhulu siyabonga ngesikhathi sakho Phumza kubonga mina bafethu nganza kwethu ke besikhona ke ePeople's Park kwimpucuzeko nosisi Phumza danko sithi 12 annual impucuzeko ningakhohlwa ke ukusubscribe ipage le Durban Network nifollow bese niya like bese niya share futhi ukuze sibone nabanye abantu abaningi ningakhohlwa asikusho lokho ngoba ukuthi mhlambe nje manje Facebook sewuyakhokha noma ini asifuna ama followers ngani kodwa sifisa ukuthi nizobona imisebenzi yamaciko emisha ngaso sonke isikhathi siyabonga danko